Siphinde sinibingelele babukeli be-channel, singakhohlwa ukubonga ukusubscribe kwenu. It's much appreciated. Siyabonga kakhulu. Kwande lokho enikwenzayo kule channel. Ningagcini lapha nikwenze nakwabanye. Namuhla ngizokhuluma ngento esimple nje ongayithatha kancane kodwa ekugcineni yakhe omkhulu umonakalo ezimpilweni futhi iyawakha ezimpilweni zabantu. Ngizokhuluma ngalento ethi the main cause of the partners to leave each other after cheating. Umuntu wesifazane kuyenzeka ke umchithele ngisho umuntu wakho othandana naye, kodwa emva kokuba nixoxile indaba axole. Abesilisa kodwa uma umchithele mancane amathuba ukuthi axole, noma exolile ayipheli leyo ndaba, kuthule ivuke, or else the time ethola ukuthi uyamchithela umhlangano uhlakazeke kanjalo, kuphele kanjalo. Nabesifazane yini eyenza lokho? Ukuthi baney'nhliziyo ezimbi. Uma ungabheka umhlaba wonke nje jikelele, abantu abaningi abanezono noma abanamameta noma abanamacala, abantu besilisa, nami ngiyayibala, kodwa-ke amadoda awakwenzi lokho. Umuntu wesilisa othi uma ngabe umchithele behlukane same time, kodwa indoda ayikwenzi lokho. Ukuthi yenza njani nawe usuyoyibonela. Ngesiphike-ke ukuthi kuyenzeka-ke nabantu besifazane ukuthi umchithele kuhlukwane, kodwa uyakwazi ukuthi umuntu wesifazane uthi umchithele akuxolele futhi akuxolele ngokweqiniso ngenhliziyo yakhe. Into eyenza ukuthi engaxoli noma engaba yikhozi yokuthi engaxoli, kukhona ukuthi into eyenza ukuthi bexole, angiqale la, into eyenza ukuthi bexole, iy'nhliziyo zabo idalwe uNkulunkulu zi-soft vese, zi-soft bayidalele, noma nabo benawo ama-case lapho abenza khona ihlobo like o-abortion, kodwa-ke angifuni ukube sengathi siyakompitha la. Into eyenza ukuthi umuntu wesifazane uma umchithele noma engaba yikhozi engaxoli, ukuthi uthole ukuthi akaneme nge-performance yakho ekamerweni, noma kwenzeka kwesinye isikhathi eqamba amanga kanti ukuyithithela nje phela nakho kuyidimoni. Kubuhlungu-ke kumuntu wesifazane ukuthi nithi nithandana uthi ungenzi kahle ekamerweni, at the same time umchithele. Usuke engakushiyeli ukuthi uyamchithela, into asuke ekushiyela yona usuke ecike ukuthi awumjabulisi ekamelweni, at the same time uyachitha. Yini leyo oyichithela? Ngoba uyehluleka nalento oyenzayo, shuthi kwawena awuzazi ukuthi ufunani. Siyabonga, ningakhohlwa ukusubscribe, ni-share, ni-like babukeli. Siyafisa ukuthi nababonayo lo mfanekiso oqoshiwe betshele nabanye besubscribe.